Macigwane, awusho ukuthi ugenze njani mangase kufika abantu la bevele nje bekufasabule nje ngempama? Abantu ababuya lapho. Hawu, angisho phela ukuthi bazofika. Ngiyakubuza ukuthi ugenze njani. Okokuqala into engeke yenzekele. Akekho nje umuntu ongangishaya ngempama, akekho. Okay, cabanga-ke imagine. Nje nokucabanga ukuthi ngicabanga into engeke yenzeke. Akekho umuntu ongangishaya. Mina ngehlula abantu mina sebengishisa nomkhukhu eMayville. Ngizwe ukuthi ngithini? Kwase kwenze njani? Uyabona ngaleso sikhathi bengiseyumfundisi. Ngangimisa itende laphana ley'nsuku eziwu7 eMkhumbane. Nginendawo ukuthi eMkhumbane eKettle Crest. Ngashumayela kusho ukuthi ngangishumayela ngikhuluma ngani ngefaith. Ngizwe ukuthi ngithini? Wawusemfundisi la. Ngisewumfundisi ngathi laba ngoba bakhona ngathi ngizobaqophela umlando. Kwakukhona umuzi kwakushoniwe ngathi abahambe belanda isidumbu ngabavusela umuntu ofile. Ngizwe ukuthi ngithini? Waphila. Wavuka umuntu waphila. So mangivusa umuntu ephila abangakholwa kanti uma ngabe ufunda lapha izwi lenkosi ufunda lapha uJohn 14 verse 12 uthi ngiqinisile imisebenzi yami engiyenzayo bayoyenza benze engaphezulu kwaleyo. Ngizwe ngithini? Kusho incwadi engcwele. Wawugcina lo myalelo. Ngibenzela izibonaliso ngihambisana nani nezwi lenkosi ukuthi lezi zinto uJesu ayezenza nathi siyokwazi ukuzenza. So kwavuka umona kubefundisi. Umfundisi kwakumfundisi uNhlengethwa ehlangene nabanye bangixovela umphakathi kwathiwa mina ngibulawe ngobani ngiyathakatha. Emlandweni jikelele akekho umfundisi osakwavusa umuntu efile. Kwathiwa ngibulale. Sekuthiwa uyathakatha. Ngangihlala emkhukhwini lapha eMayville. Bafike ebusuku ngo11 bezongishisa nomkhukhu. Kanti bangishisa ngamusa uNhlengethwa ethi omakhosikazi sondelani lapho nopetrol bayichela bathi beyilayitha kanti kunethanele ngangimbe umgodi engangihamba kuwo ngaphansi oyithanele ophumela ngale freeway. Ngesikhathi beshisa umkhukhu ngaphuma ngangena kwithanele yami ngaphumela emgaqweni omkhulu ngahayikha lapho ngikhumbula kahle ngamelwa yiloli la kwasiza abantu ela drive ubaba uBlessing Snubi ehamba noSaziso kaDlamini. Bafike bangishiya ngoba abantu babeya ngapho leTranscorp bangishiya la eMaritzburg N3 ngaseMasukwane. Mangehla lapho ubaba uSnubi wangipha i6 pack eAquila. Kanti ngizothi mangifika emakethe eMaritzburg ngafika nakhona ngashumayela kwabuya bonke abantu bezwizwe lenkosi ngahamba kunespace esilana nje apha eFreedom Square ngangishumayela khona. Base baqela ngoba basebezwile ngimanga zami baqela ukuthi nami ngibenzele izibonakaliso lezi engizenzayo. Ngathi kodwa ngangiphethe iAquila. Ngashintsha le Aquila engangiyiphethe yaba utshwala. Ngathi phuzani lonke la. Baphuza kaphela. Baphuza bonke badakwa. Namanje labo bantu basadakiwe eMaritzburg. Yingakho iMaritzburg ihamba phambili ngophuzo oludakwayo. Namanje abantu engabaphuzisa lo Aquila basadakiwe. Manje abakujikelanga labo bantu usuphendule iAquila wayenza utshwala. Phela eMaritzburg igcwele idakwa badakuka baphi. Namanje basangihlonipha amagalelo ami eMaritzburg. Ngazi ngabizwa ngisho kuMgungundlovu FM. Ngizwe ukuthi ngithini? Uzokhuluma.